njani? Sawubona Masi, kwamukela ehlelweni, sejabula ukuba nawe. Yebo. Uyaphila kodwa? Ngiyaphila. Siyaphila, sejabula ukuba nawe and njengoba sinawe namhlanje siyabona ukuthi kukhona indaba ekhona emaphephandabeni zikhuluma ngokuthi umama kukhona mhlawumbe isikhumbuzo abefisa ukusenza sasifiso ncane. Mhlawumbe ungasichazela kancane ngaso nanokuthi yini ebenifisa ukuyenza njengomndeni? Ubhala ukuthini ngale amangangizwa. Kubhala ukuthi umala ngazi ukuthi nifisa ukwenzela uSifiso umsebenzi kuhlatshwe nembuzi kanjalo kanjalo. So besifisa nje ukuzwa mhlawumbe ukuthi yini ebenihlelile ukuthi nimenzele yona. Ngifuna ukwenza umsebenzi ma. Ngoba sesifike isikhathi ehambile emhlabeni akazenzele lutho. Okwenza ukuthi uze kufika intatheli ekhaya mina ngizange ngiye intatheli ngakufonelanga intatheli. Iyona efike ekhaya yazobuza ukuthi kungani singayanga emsebenzini onguna kwethu lakhe. Bathi mina angazi besuka asiyazi leyo nto asebenzele umuntu. Basitshela ukuthi bekade ngilitshe nasifike sabona ley'thombe-ke ezila lento enzenzayo ukuthi bengilitshe kwabuya kwayohlangana le kwahlangana khona asitshelwanga thina kukhona esinye sasefike samenzela bona okuncane kodwa silungiselela ukuthi senze okukhulu-ke manje ngoba phela akazenzele lutho. Thina sazi ukuthi umuntu umenzele umsebenzi ngilitshe bese kuyahanjwa kuyoshayiswa iy'nkomo ngoba uyazidinga manje lezi akade bengafuni ukuzenza ngoba bethi basindisiwe. Mase sike ngale sefika kubantu abahamba bengasindiswanga bayazidinga manje. Okay mama, uthi uyayidinga usho kanjani? Nikuthole kanjani lokho ukuthi khona ayidingayo? Uyafika phela ngephupho asho ukuthi manje kuwukuthi nokuthi ngicela ningifise. Afike kuwena njengomzali asho njalo athi ucela nimsize nimenzele izinto mhlawumbe. Waphinde wafika kumina. Okay, uthi ucelani wemama ethu uyacela uthi cela nimenzele umsebenzi noma nilungise izinto? Umsebenzi ngoba nangesikhathi ehamba kahambanga kahle, wahamba engaphethe lutho, wafike engaphethe lutho kubantu abadala engakazi abenzele lutho. Manje sebeyafuna-ke manje abasafuni kahle kumina secela usizo ukuthi simsize. Manje nike nayikhuluma le ndaba nonkosikazi wakhe ngoba ngiyacanga mhlambe iyona channel engaba ngconywana ukuthi kube khona ukukhulumisana phakathi kwemndeni ukuthi nangu uSifiso ovela ethi ucela ukuthi sekufanele simenzele. Ngizambona-ke unkosikazi wakhe mangicela nje ngamgcina emzabeni ngizambona-ke. Ngoba senze into wangangitshela mina njengomzali ngizambona-ke. Manje le ndaba ithanda ukusinda ngoba umnikazi wayindaba njengoba usho ukuthi izinto zesiZulu bengazenzi. So kuyaye kuthusa mase sekuwukuthi sekukhona ukuthi mhlambe uceleleka izinto ade engazenzi. Kuyavumeleka yini ukuthi umuntu mhlambe nimenzele if unkosikazi engavumanga? Uyavuma kanti seyenza kulo kwankosikazi ngoba seyenza kancane nasika vume nje. Angithi naye ahlangene nathi futhi asihlangene naye. Angithi thina senza umsebenzi wangantela. Ngiyakuzwa ma, ngiyakuzwa. Siyicelekele. Ngiyafika emva wakhe ishingane zenganyama ngikaze ngiyibone sini ukuzibonela kuma-TV. Khona kufanele ngiyicelekele mina. Ususho lezi ngane lezi zakhe-ke u-Ayanda benoSifiso lezi ezabafana. Lezi zabafana. Nangesikhathi enza lo msebenzi wayenza phela ngoba ngabe bengafuni ukungivale mina. Ngifane babize iy'ngane zafuthi ngazi kuyiphi iy'ngane zafuthi ngoba zazingekho. Ufuthi ney'ngane azidala ngaphandle angazi yiyo Ayanda. Kodwa kazange azibize ngabona zakhe kuphela iy'ngane la. Okay, kodwa-ke ma asibuyele kuleyo ukuthi enifisa ukumenzela yona iSifiso njengomndeni ukuthi-ke mhlampe bathini ngokosiko ukuthi yini kahle kahle le ayikhalelayo efanele nimenzele yona. Fanele niqale phansi nimbike umsebenzi umayelana nani noma i-unveiling? Wena ngane yami uhlala kulapha ekhaya kimi. Awazi umuntu umeshane ukuthi wenze lo msebenzi.
Yebo ma ngiyavuma ngiyazi ukuthi uyenzelwa ingakho bengibuza ukuthi mhlampe umsebenzi onjani ngoba kukhona abanye abayenzela umsebenzi mhlampe kuthiwa umuntu akasekho kufanele nigezwe ingakho ngibuza ukuthi kahle kahle lo eniwenzayo ninowani. Umsebenzi phela wokumbuyisa umuntu umeshonile uyabuyiswa nje. Ngiyakuzwa ma ngiyakuzwa. Angiboni-ke ngane yami ukuthi kunesidingo sokuthi u-Ayanda ngimtshele ngoba angimazi ukuthi ngizomtholaphi. Angimazi ukuthi ngizomtholaphi. U-Ayanda uyakwazi la ekhaya kodwa angimazi ukuthi ngizomtholaphi ngoba ziningi izinto. Namanje ngangingafuni ukukhuluma ngale ntombazane kodwa ngadinga ngikhulumile ngoba ingumba ngoba sake sakhulumisana esikhathini esiphambili kwangivulela igala u-Ayanda. Lonto yaphuma futhi emaphepheni. Angifuni ukukhuluma naye kodwa uma efika la ngiyokhuluma naye ngoba uyingane yami. Okusalayo noma ngahamba ahamba athini uyingane yami u-Ayanda wathela ngenyongo kancane emsamu wangenise ezodini owale ekhaya. Noma ngenzani owale ekhaya noma ngenzani ingane zomntanami zengashedi nazo angafuni ukuyibona. Ngaphandle kwesizathu ngenza ngani ukuthi ngakayani futhi angikaze ngingamthandi. Angikazi ngoba umfazi wengane yami angikaze ngingamthandi. Okay ma mhlampe ngoba sekukhona umuntu ongasekho la sesikhuluma ngaye kunganjani mhlampe sicele ngingenelele mhlampe abefundisi noma abaholi bendawo ukuthi kuzama ukuthi kube khona ukuhlala phansi ilungiseke le ndaba. Abefundisi bakithi lapho noma bakephi manje noma basesontweni lakho noma bakephi mhlampe nje abantu abadala abangabaholi ngoba iyakhula iyabhebhethisekela ingxabano instead of ukuthi kube khona ubulungiswa ngoba nawe uyasho ukuthi khona izingane zakho ofisayo nawe ukuzibona and sekuhamba isikhathi eside ngempela ungayiboni. Alright ngizothatha ngokuthi uma usacabanga angiboni lento ngoba ingabani sayindala kusukela nje ngomngcwabo akuphindanga kwabhekwana. Akuphindanga nje kwabhekwana. Mina ngangikusithi nje ushona nje ngilimele ngangihamba ngama-enzo cash ngiya enkantolo bayande ngivulele icala ngoba ngifuna i-postmortem. Ayikho enye into esasiyikabanela nayo i-postmortem kuphela. Angikaze nje ngikabane naye angikaze futhi ngikabane naye. Kodwa I think mhlampe naye wabona ukuthi mhlampe uma uyifuna angisho ukuthi kunjalo ngiyahlawumbisela ukuthi mhlampe wayibona ngazo simosho njalo ukuthi ufuna i-postmortem report mhlampe kukhona ukusola ukuthi mhlampe indlela ahamba ngayo ayibanga natural. Manje kufanele ngingazi-ke mina. Ngimishe mina ingane inyanga ezingunayi. Ngifike ngingazi maseyifuthi ifika kanjani. Uma ngabe ngithi ngicela lo postmortem u-Ayanda wenzeka nginike mina i-postmortem ezoyithatha udokotela wamshinga ukuthi sisavumelana futhi naye kahle. Kodwa mase ngithi ngiyayifuna usekidini enkantolo uyongibona ukuthi mina ngiyam-accuser. Okay ma ubuhlungu. Okay ma ngiyacabanga ukuthi mhlampe lento iyadinga ukuthi ilungiseke ngoba ngiyakuzwa ukuthi nawe ulimele no-Ayanda naye ngapha ngathi ulimele impela so kuyinto efanele mhlampe nihlale phansi njengomndeni niyilungise. Kodwa nginombuzo nje la omncane ngubone uqhamuka khathi ukhuluma ngendaba yokuthi u-Ayanda unkosikazi wakwakho ukuthi kanti kwakwenzeka kanjani ukuthi athelwe ngenyongo uma kuwukuthi kanti futhi into abangakholelwa kuyona. Angibazi ngamuthi bezokwenza bathele ngenyongo Ayanda. Kwangekisa nje isami kancane umfazi kancane u-Ayanda. Ma ngiyaxolisa mpela ukuvusela amanxeba ngiyabona ukuthi lento ngoba ngathi isibuhlungu kakhulu kwena. Kanjalo. Ubuhlungu kakhulu. Ubuhlungu nje kakhulu. Ngoba ingane yakho uyahamba. Angishule kwena ubuhlungu. Ekhaya isifuthu. Kufanele ukuthi ngiyazi ukuthi ngiyamphatha ngiyakwazi ukuthi ngibelezile kahle kufanele ukuthi ngifanele ngazi ukuthi ngiyini.
ngibhekana nezinto ungazange ngengizo ukugulisa izinto angizange ngengizo nje futhi noma ngabe kwakuthiwa ngizithiphe zonke ngimnika kona ngazamnika ngendlela awayisibusiso ngayo ehlizweni yami kodwa angithelanga lutho izinto ngangizokwalela lezinto ukubika igadi yami iphilisa incane mina noma ngabe ngiyahamba emhlabeni ngidlulile noma sengishadile emshadweni usuzohamba incane babhala ngami Instagram lezo zinto zenzizibhalayo kodwa mina ngale nezinto anginikani kukhulunywa mbanga phambi kwaJehova kodwa sibe sithi siyakholwa sisindisiwe uNkulunkulu asibone ngelanga lokugcina ngoba ngazi ukuthi ngangizokwalela usifo mina bengiphila ngayo ekhaya emva kokuba ehambile ngahlupheka mhlawumbe uyakwazi ukuhlupheka mina ngahlupheka ibanga ngihambile kodwa angiboni futhi ukuthi kunesidingo sokuthi sikhulume lento ngoba ngeke sisenze nje lutho kulungile yasho ingane yami ethi kulungile baba makuvume wena kangizohamba kabuhlungu kangaka ngaphandle kokugula agulanga ufile. Okay, ngicela ukukhulula nje ngoba ngiyezwa ukuthi lento ivusela ngamanxeba ngiyaxolisa nje kakhulu ukuthi mhlambe ube kulesimo okusona sizocela nje ukuthi mhlambe kube khona umuntu esikhuluma naye eceleni mhlambe ungazama ukuthi sibone ukuthi ngoba lento uthi ayidluli kuwena mhlambe no counseling kanje ngeke yini baze bakusize ukwazi ukuthi uphole enhlizweni ududuzeke nje ududuzeke ngiyazi ukuthi kunzima but ngiyafisa ngelinye ilanga ukuthi kube khona ukuhlala phansi nilungise lento njengomndeni ngoba ngiyakuzwa nawe ubeke lakhe iside ngiyazi noAyanda naye mangase kuthiwa uyakhuluma unelakhe iside and ungathola ukuthi kukhona la mhlawumbe ningazwananga khona kuphela kuyinto nje ningahlala phansi nilungise ngoba nesifisa kasekho ngiyacabanga ukuthi naye la khona ubengafisa ukubona kuba khona ukuthula phakathi kwenu ngicela ukudedela nje ngenkulu inhlonipho ukuze uzoba right. Ayikho inkinga ayikho inkinga. Alright, siyabuya.